Sithanda ukubingelelana zihlobo endaweni ezitshiyeneyo lapho elikhona. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo phakathi kwesikhathi sonke sona lesi. Sesiphakathi komnyaka silokho sitaditsha okunye ngoJesu. Namhlanje sikusifundo ngu-6, isifundo sesithupha. Mina engikhulumayo ngu-Elder u-Amos Maforo. Ngizakucela engilabo esincedisanayo ukuthi siphakulele lesi sifundo labo baziveze balibingelele njalo. Mahlabezulu, ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Kumnandi ukuthi sibe sihlangana sikhuluma okunye ngoJesu. Elihlangana laye nguKlainos Maphosa. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhuluma nguMrs Siboneni Mhlanga, siyamukelana sonke kusona lesi sifundo. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukubonga inkosi esiphinde futhi njalo yasihlanganisa ukubana sizokuzwa ilizwi lakhe. Sizakukhothamisa amakhanda sikhuleke. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu, sizakhuleka. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, Nansi isifundo, sicela usincedise ngesiqu sikaMoya Engcwele ukubana konke ofisa ukubana sibekwazi sibekwazi, ubususiphathisa lapho sisheya, usenzele kahle sonke ngelihle igama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga zihlobo. Njengoba besengike ngalamukela saqhubeka ngesifundo sethu. Sikusifundo sesithupha. Isihloko sethu kuleli viki sithi sona imfihlakalo yevangeli, imfihlakalo yevangeli. Sike sizwe ukubana kanti iba yimfihlakalo ngayiphi indlela. Siza kubala indinyana yokwaziwa ngekhanda abaseFeso ngo-3 ivesi ngu-20 lo-21. Verse 20. Ngakho-ke kuye lowo ongenza okukhulu kakhulu kulalokho esikucelayo kumbe esikucabangayo mayelana lamandla akhe asebenzayo phakathi kwethu, kakube lodumo kuye ebandleni lakuKristu Jesu kuzizukulwane zonke kuze kube nini lanini. Amen. Amen. Yivesi elamandla kakhulu lesihloko zami. Sihlanganisa lesihloko. Sihlobo zami, kuyini esikuzwayo lapha? Kuyini okusithintayo esikuzwa umlobi ekuletha kusifundo sethu? Singancedisana. Sithanda ukubonga. Yebo Maphosa. Ukuthi isifundo lesi nxa sihlanganisa imfihlakalo yevangeli engikuzwisisayo lapha ukuthi phambi kwesihlalo somusa sonke the ground is level. Okay. So indaba lezi zevangeli nxa sibuya la ukuthi sonke siyalingana. Leli vangeli liyimfihlakalo ngani? Lifinyelela amaJuda, lifinyelela abezizwe. UPaul aveza ukuthi leli vangeli ngiyachiseka ukuthi ngilichumayele kini ngoba uKristu wafela bonke abantu. Alright, siyabonga indlela uMaphosa akuletha ngayo. Abanye sitholeni ngemfihlakalo yevangeli kusiqathanisa le vesi leyi. Vele kuleli viki sixoxa ngani? Mina nginanzelela ukuthi lapha sivezelwa isimangaliso ukuthi labantu esingacabangeli ukuthi bayasindiseka bayasindiseka ngoJesu. Sithola lapha sike sathinta kuviki eliphelileyo ukuthi ngitsho lama Gentiles abezizwe bazindlalifa zombuso kaNkulunkulu. Beautiful. Yes. Hayi siyabonga kakhulu Nozi ukuletha kucace lokho. Paul uyaletha i-theme kumbe indaba yokubana abezizweni labo bayadingakala ukuthi babe njani bakithi babe zindlalifa. Siyabonga ukuchasisa lokho. Yebo. No, ngifisa ukuthi ngingezelele ukuthi ku-bigger picture imfihlakalo yevangeli zindaba ezimnandi zokusindiswa komhlaba ngesiphambano. So imfihlakalo leyi isiyi-open secret in a way, isiyambuliwe, ibikade ifihlakele, kodwa nxa uJesu simbona okuyimfihlakalo kakhulu mafore engikuzwisisayo ukuthi njani uNkulunkulu azofela abantu. Right. Yeah. Ubuya njani, uba ngumuntu njani, esithi incarnation ngesikhiwa, ngithi phela yiyo imfihlakalo. Sike sathi sixoxa kumaviki adlule, besikhuluma ngendaba yona leyi, uJesu ethatha anti emva ngale bekusetshenziswa imfanekiso. Yes, fithizele kuviki elidlulileyo imfanekiso, kodwa lapha sebuya manqamu, uJesu nguye osebuyile, isichazwa imfihlakalo leyo. Right. Amaforo elder. Yes. Nxa ngikhangela futhi amavesi la, imfihlakalo leyi ihamba through ages, kayimanga. So iba yimfihlakalo ngoba ilokhu ifinyelela lathi lakathi isivangeli lokhu lihamba, kalimanga. So kuba yimfihlakalo, kodwa-ke kube sokusiba lemibandela lemigoqo ezimulini esiphuma kizo. Uzathola ukuthi engxenye mina ngiphuma lapho kugidwa khona amadlozi, angingabatsheli ngale imfihlakalo esengiyamukele. So khona nxa kusiba yimfihlakalo, kakuvelele bonke abantu ukuthi ah, lokhu ngisebudlozini khona, kuleqiniso elingaka elisindisa abantu. All right, yes, ka ka kasi kasinga khathesi asasomfihlakalo ukulethile lapha uMrs Mhlanga ukuthi yimfihlakalo esegcekeni khathesi, angithi phela sokulethiwe kwacaca. Kuleli viki, izihlobo zami, siza kukhangela okwakufuqa uPaul kakhulu, ukuthi okwakuyi-passion yakhe, okwakumenza ahambise ivangeli kuyini. Wayefuqwa yikuthanda uJesu lokuhambisa ivangeli ezizweni zonke, njengoba sitshilo ukuthi endulo, kuviki ethu ephelileyo, endulo kwaJuda babebona ngani ivangeli ngelabo bodwa, antinozi. Yes, abanye abamelanga babelazi, kodwa uJesu esezile ufika adilize imiduli yonke leyana. Ivangeli selimele lihambe kuzizwe zonke lakumhlobo yonke. So kuleli viki siza kukhangela kabanzi, sikhangele lokuthi izinhlupho lobunzima uPaul ayengena kibo wayinqoba kanjani. Asigijime siye ku-Efeso ngo-3. Ungakhangela u-Efeso ngo-3, ake siqale ngovesi 1. Verse 1. Yes. Ngenxa yaleso sizatho, mina Phawuli, isibotshwa sikaKristu Jesu ngenxa yenu lina bezizweni. Right, uPaul lapha, mhlobo, ukhuluma ngokuthi uyini bakithi? Isibotshwa. Uyisibotshwa sikaKristu, angithi phela? Yes. Maphosa, kuyini esikuzwayo ngayo naleyi verse? Esikutholayo kuyini nxa ikhuluma kanje uPaul? La, siyabonga. Ngamafitshane nje, uPaul akuvezayo ukuthi uba yisibotshwa, akavezi ukuthi ngenxa yamaRoma, ngenxa yamaJews, but uthi ngenxa yama-Gentiles, yakuzwa, u-specific. So engikuthola lapha ukuthi uPaul yena ngokwakhe uqobo uziveza ukuthi uyisibotshwa ngenxa kaKristu. All right. Right, kungikhumbuza indlela umpostoli Paul abizwe ngayo. Wayifunda kumsebenzi chapter 9. UNkulunkulu umbiza umpostoli Paul ukuthi abe nguye ozafakaza ivangeli kulaba abantu bezizwe. Abe sesithi ku-Ananias, ngizamtshengisa ukuthi kuyi kunganani okumele akuhlupheke ehluphekela mina. So yikho akutshoyo umpostoli Paul, wayekuzwisisa ukuthi ubizo lukaNkulunkulu kuye nothumo ekwabezizwe luthini, anti yikho esithi lapha mina ngiyisibotshwa sikaKristu. Bese ngicabanga, maforo, futhi okumenza ukuthi abhale ngaleyona leyi indlela, nxa uyifunda usiya phansi, ukhathalela kakhulu ibandla. Ya, ukuthi ibandla mhlawumbe lingakhathazeka ngokuthi usebotshiwe, libe selibone ngani into yevangeli yonke leyi inganekwane liyayisebenzisa. Yes, isibotshwa vele sikhangelelwa phansi. Yes, isibotshwa sikhangelela phansi, kodwa ubabhalela incwadi ukuthi a ukubotshwa kwami kulicebo likaNkulunkulu. Right, ngize ngakhumbula ngendlela abafundi abadangala ngayo uJesu esebotshwe, wabethelwa, wafa, abame endlini ephezulu bayacatsha. So konke vele umthungameli washaya umalusi. Yes, izimvu ziyahlasa. Ziyahlakaza. So uyesaba lapho ukuthi mhlawumbe ukubotshwa kwakho, mbe ubunzima angena kibo, kuzaba kuyahlukumeza ibandla, ligcine libuyele emuva ekukholweni. So ubhala ukuthi abaqinise, abayenze bazwisise ukuthi Ngicabanga ukuthi ufuna bezwisise impi ekhona phakathi kukaKristu lo Sathane. Kunjalo. Ya, ukuthi ekubotshweni kwakhe uSathane uyamlwisa kakhulu ngoba kafuni ukuthi ivangeli lihambe liye phambili. All right. So Maphosa, indaba leyo yokubotshwa kulenye dimension esingayithatha njengoba selethini ukuthi ubotshiwe physical, but nxa isekuletha uthi mina ngiyisibotshwa sikaKristu. Isibotshwa sizenzele sikufunayo. Asiyilapho esifuna khona. Akutshoyo uPaul ukuthi mina oselawula impilo yami mbani bakithi nguKristu, ngisibotshwa sikaKristu, ngisiya kwabezizweni. Ngoba omnye lobayo uthi uPaul ebotshiwe esejele, kuthiwa wabhala amabhuku amaningi ebotshiwe enjalo, angithi phela wahambisa ivangeli wathinta abaningi. Ubusithini Maphosa? Bese ngibuye ukuthi kwesinye isikhathi khathesi ngensuku zanamhlanje umuntu angabotshwa ekhona le ejele, ufika be ashamed. Kulokuthi afike angabi lenhloni ngoba athi ukhetha uKristu. Ngisibotshwa physically ukuthi ukhululekanga. But ivangeli iBhayibheli anti sithe imfihlakalo lesi open. Sivulekile ukuthi wambulele lalabantu okungale. Kwesikhathi ngoya uhambile ejele ungelacala. All right. Vele enye imfihlakalo yevangeli Maforo ukuthi ophakathi osebunzimeni osejele aqinisa abakhululekileyo. Uyayithi. Exactly. Yes. So yes, mina ngilombuzo lapho ekade ngicabanga ukuthi sithini ngokuthi umuntu osemsebenzini kaNkuluNkulu angene ebunzimeni obufana lokaApostle Paul. Sengizwa abantu elinye ivangeli elingani nxa sesikuKristu yonke into singeyethu. Omunye wayembuza sithi kati ngihlupheka kanjani, ngigula njani, ngigulelwa njani, ngiswela njani umsebenzi mina sengikuKristu. Kodwa nasi indoda yevangeli ebizela ukuthi umayele ivangeli. All right. Yes. Yes. Ubufuna ukutsho something Nozi? Bese sibuya kulo usakhele kulwana mbuzo. Nginanzelela ukuthi ebenguthwele laphana ukuthi uPaul is suffering for them. Ungafunda laphana kuEphesians 4 verse 1 ebese sithi kabaphile impilo efanele ubizo lwabo. Okungangokuthi kwakumele kubagqugquzele ukuthi uPaul is suffering for us ukuthi sisindiswe. Nginanzelela ukuthi lathi uJesu wadlula phakathi bobunzima ukuthi sisindiswe. Ngakhona lokhu kumele kusenze sibe ngabantu abaphila ngokuzinanzelela. All right. Silethelwa lapha omnye umfanekiso siqhubeka ngelindaba. Ukuthi vele amajele endulo kumbe aweRoma wawungafakelwa khona ukuze esithi thina i-approach esisebenzisayo khathesi ukuthi ubuye usuyisidalwa esitsha. Nxa wawubotshwa laphana wawufakwa ejele ulindele ukuthi uthonisiswe kumbe ukuyabulawa, angithi phela. So amajele la kwakungahlambulukanga lapha ababehlala khona. Ngizama ukucomba omnye umpikitsha wendawo yayikuPaul. Sisakhela kumbuzo lwana okwawubuza mhlobo ukuthi kwesinye isikhathi kuyagula, angithi phela umKristu agule kumbe afelwe kumbe aphelelwe ngumsebenzi kumbe abotshwe khona lokhu sejele kumbe usendlaleni. Kuyavuma yini njengamaKristu ukuthi singene kukho khona lokhwana? Ubebuzile umbuzo lo, asincedisaneni ukuthi nxa singena ezintweni ezinje kutsho ukuthi uKristu kakho yini? Hayi, sinanzelela ukuthi singangena. Omunye uzethi nxa ebhala ethi nxa uNkulunkulu engasasikhiphanga phakathi komlilo uzakuba lathi phakathi komlilo. Khangela oDaniel laphana, uNkulunkulu waba labo. Ukhangele oPaul nxa la ebhala ukuthi wayelameva wakhuleka ukuthi uNkulunkulu kakhipha ameva. Uthi yena umusa wami unjani? Wenele. Ukhangele ngitsho lo Jesu Kristu ngokwakhe esihamba emanyatheleni ayi udlula phakathi kwezinto eziningi. Konke kusilungela ukuthi silungisiswe. Maphosa uJesu wayehamba indlela enjalo. Thina singangena njani? Ngoba indlela kaJesu yayisu yadlula eGetsemane. Right. Siyemqheleni. So singakayi kwamukelisa umqhelo, silesiphambano okumele sidlule khona. Silemthwalo. So nxa sihamba ngemva kwamanyathelo kaMaster wethu owahamba i-blood stained path, thina singangena sistrola njani? Uzungikhumbuze uLazaro nxa egula bathi umngani wakho kuJesu uyagula, labangani bakaJesu bayaswela, bayagula, bayafelwa. Right, so singafunda njani ukumethemba uJesu esikhathini ezinzima ezinjengazona lezi? Yebo, sesingenile. Ukuze uphutshe, uphutsha ngayiphi indlela? Abanqobayo banqoba ngayiphi indlela? Kule vesi engiyithandayo ku-Revelations ngu-3 verse ngu-21, uthi kulowo onqobayo ngizamhlalisa esihlalweni sami sokubusa njengoba lami nganqoba. Ngifuna ukuphendula umbuzo wokuthi singanqoba njani. Sinqoba njengoba uKristu wanqoba, and uKristu wanqoba ngokuthandaza. Impilo yakhe yonke yayeyame kuNkulunkulu, ezuza amandla okunqoba kuNkulunkulu, efunda umbhalo, eclaima izithembiso ezisembhalweni. So ngibona engani isiphephelo sethu kumbe lokwethemba kwethu kumele kweyame ezithenjisweni zikaNkulunkulu. Alright. Ngike ngafunda omunye umuntu ebuza ukuthi uNkulunkulu siyamethemba vele yini, kumbe iBhayibhili leli Siyakholwa. siyalikholwa yini, nxa uNkulunkulu esithi ngizakuba lani kuze kube sekuphela phakathi komlilo, ayisoze ilitshise, siyakuthatha kunjalo yini? Sikholwa ukuthi sisemlilweni kodwa ayisoze sitshe ngoba silo Kristu. So ngibone ngani kudinga ukuthi njengamaKristu siwufunde umbhalo, sibe sesihamba ngokukholwa, simthathe uThixo elizwini ngoba uthembekile. Thembe. Sibekezele sikhona lapha, angithi phela sikwazi ukuthi Ukungezelela khonapho, nginanzelela ukuthi kumele sikhangele kuKristu. Singakhangela izinhlupho zethu zizasenza sibe madolo nzima. Nginanzelela ukuthi lama problems ethu kumele siwatshele maforo ukuthi siloNkulunkulu omkhulu ukudlula wena. Kuze singababazi izinhlupho. Kufanana elizweni esesiphila yilo khathesi, abantu bayababaza izinhlupho, i-climate change, i-politics, indlala, kuyini, ukuhlupheka lobunzima lokudula kwezinto. Ake sikutshele konke lokhu ukuthi uNkulunkulu unjani, umkhulu omnganani. Ngithathekiswa nguPaul lapha nxa sisiyayigqiba indaba yethu lapha ekuthini lobe yisibotshwa. Nxa usiya kuvesi 13 la, uthi yena uthi ngakho-ke ngiyalincenga ukuba lingalahli ithemba ngenxa yenhlupheko yena ayinjani ayedlule kizo, lanxa yisibotshwa. So lathi bazalwane siyancengana singalahli ithemba. Nxa ngingafelwa, omunye wethu abotshwe, kungcono siyekhuleka lawe esejele, sihambe sikhuleke, kumbe singekhaya simvakatshele futhi ejele, siyemnika ithemba. So lapha le incwadi yasiqinisa ukuthi ijele yakudala yayingela comfort, yayile discomfort, but uPaul lapha sithola ukuthi laloba kwakunjalo, ukudla wayemele azidingele, but uJesu wayekhona ukuthi amgcine. Alright, siyabonga kakhulu ukuchazelwa lokuvezelwa ukuthi ebunzimeni asimethembeni uKristu, ngoba wangena wadlula kuyiphi kuyona leyo ndlela. Silokho siqhubeka, zihlobo zami. Sifuna ke ukuthi sike sichaze le mfihlakalo esikhuluma ngayo. Angithi phela imfihlakalo ehleli isikhathi eside ilokhu ifihlakele. Angithi phela ingachazwanga, ingavezwanga. Angithi phela sacela Nozi usikhangelele lapha uEfeso ngo3, wohlu ubale uvesi ngo1 siya ku6 lapha. Verse 1. Yes. Ngenxa yaleso sizathu, mina Phawuli, isibotshwa sikaKristu Jesu ngenxa yenu lina bezizweni. Ngeqiniso selizwile ngokuphathwa komusa kaNkulunkulu engawuphiwayo ngenxa yenu, ukuthi ngaziswa imfihlakalo ngokwambulelwa, njengoba sengabhala ngokufitshane. Nxa libala lokhu lizakwanelisa ukuzwisisa umbono wami ngemfihlakalo kaKristu, engazange yaziswe abanye kwezinye izizukulwane, njengoba khathesi isiveziwe nguMoya kubapostoli abangcwele bakaNkulunkulu lakubaprofethi. Imfihlakalo le iyikuthi ngevangeli abezizweni bazindlalifa bekanye labako-Israyeli, amalunga omzimba munye ndawonye labahlanganyeli kuso isithembiso kuKristu uJesu. Siyabonga kakhulu. Yiphi imfihlakalo leyi elethwe kuPaul? UPaul ubhalela bani? Kuyini imcijo esiyitholayo nxa sibala lapha uEfeso ngo3 verse 1 usiya ku6, imcijo esingabe siyayithola? Ngevangeli abezizwe labo sebezindlalifa. Ngomunye umcijo esiwutholayo lapha. Alright. Yes, abezizweni labo sebeyini, sebezindlalifa. So uPaul ubhalela vele abezizweni abanjani, abakholwayo emabandleni abakibo ukuthi lani lini lizindlalifa. Kuyini okunye esikutholileyo? Okwesibili ukuthi si izinceku zomusa kaNkuluNkulu. All right. Iqiniso uNkulunkulu alifake kithi lokuthi umhlaba lo wonke umuntu usindiswa ngoJesu, yimfihlakalo ayifake kithi lapha. So yikho esikutholayo lapho ukuthi kufanele silothumo uNkulunkulu asinike lona njengompostoli Paul okuvezela abantu uKristu njengethemba lendlela yokusindiswa. Alright, Okunye sisikambise. Yes. Okunye sikunanzelelayo ukuthi uPaul uyakuveza ukuthi yona le imfihlakalo kayisiyo yakhe la uyambulelwe. Alright. Ayisiyo yakhe. Akuqali ngayo. Ayisuye wakuqalisa. Angithi phela layo njani ukwambulelwe. Alright. Okunye esingaye siyakuthola esikutholayo lapha nokunye Elder Mafore ukuthi uPaul lapho uyaveza ukuthi kayisuye umsunguli, kayisuye aluqaliswayo lolu hambo. La waluthola lukhona. So lathi bathandekayo emabandleni esikhona, umlimi angakunika isipho. Alright. Kawusuwe okumele sidepende kuwe, but kumele sibheke kuJesu ngoba nguye umqalisi lomphelelisi wokukholwa kwethu. Alright. So abezizweni okugoqela mina lawe labanye angithi phela labo bamele baphatheke kumfihlakalo yona le. Yes. Esithe thina imfihlakalo le nguJesu esezovezwa engumuntu wabuya wazohlenga abantu. Imfihlakalo yevangeli. Kukhona okunye bengifuna ukuthinta ukuthi imfihlakalo umpostoli Paul esiyitholayo sike saxoxa ngayo emavikini adlulileyo eku-Ephesians chapter 1 laphana uvesi ngu-9 to 10. Ukuthi uNkulunkulu injongo yakhe ukuthi athi abuthelele izinto zonke ngoKristu. Hallelujah. Usitsho ukuthi yona le into ithinta amaforo ukuthi kuthiwa imystery le ya uNkulunkulu icebo leli walikhanda kungakayenzakali konke lokho esikuzwisisa ukuthi umuntu uwile, udaliwe, wawele esonweni. So yimfihlakalo uNkulunkulu akade la aseyenze yaziwa ukuthi abantu bonke akulandaba umhlobo, akulandaba ulimi, akulandaba ukufunda lenzuzo, bonke abantu bazuza ukuphila ngoKristu. Yikho umpostoli Paul ebizwe ukuyaveza limfihlakalo ukuthi lina ebelicabanga ukuthi liphandle, nansi imfihlakalo, hayi liphakathi. Yes. Ngegazi likaJesu. Umpikitsho khona lapho Maphosa, anti sifuna ukuthi siucombe kahle. Yeah. Ibandla lakuqala ele Efeso sibuye kulona lele. Siphila kulabantu kulamaJuda, kulamaGreki, kulamaRoma, kulabantu abatshiyeneyo. Yes, yes, yes. Bebandlululana angithi phela. Yes, yes. Lokhu ngiphange nozingakubona ukuthi libandla lona lele lanamhlanje. Kunjalo. Ibandla lapho okulokukhethana ngomhlobo usuka kuthinta i-tribalism, racism. Yes. Kube lokufakana ngamaklasi. Anti liyakuzwa lokho esikutshoyo lokho ukuthi wena ufunde okunganani kumbe ulani angithi phela. Kube futhi lokukhethana ngobulili ukuthi wena uyini, laba ngobaba laba ngomama. Uyazi kulezinye izinto esizenzayo angithi phela. Yikho kuthiwa akusela mJuda, akusela mGreki, akusela owesilisa, akusela owesintu. Sonke sinjani bakithi? Sesifana. Siyabuza lapho ukuthi kulokunye esikwenzayo, okunye ngama attitude okufihlakeleyo. Phela ukubona sokuvezakele nje kuphela. Sokumele usakazele umuntu onje, sumeyisa ngoba ngumhlobo othile kumbe esezile esenguye okuthungamelayo angithi phela. Kuyini okuyizinto okunjalo? Singaqala nosi oyakunanzelela esilakho phansi khona phana okuvukayo nje kuphela nxa okulidimoni kwakhona sokufikile. Yes. Nginanzelela ukuthi sometimes le approach esiyisebenzisa kwangathi ivangeli ngelabantu abangabayanga. Ukuthi kwezinye izikhathi uzathola noma nxa singena phakathi komuzi sithi ngapha esikhiweni akuvumi ukuthi sibe lama effort, kwangani uJesu ngowabathile. Kukanti uJesu ngowabantu bonke, sifaka abantu ngamaklasi. All right. Lonye ngifuna sikuthinte singakunqoba njani? Anti safaka abantu sicine singasabafinyelela anti yikho kutsho nosi. Uthi labo kwangani abalidingi leli vangeli. Kukanti ivangeli indaba ithiwa izizwe zonke, inhlobo yonke. Kakhulu Mafori uya uthinte enye indaba la. Kwesinye isikhathi I-focus yethu nxa sisiya evangelini, ngiyake ngibone lezifundo esizingani siyazinikana lapha, sixoxa umbhabhathizo umi njani, bona babhabhathiza njani, bagcina luphi usuku ngcwele, benza njani lokhu, benza njani. Singani si-limited kulaba sebevele bemazi uKristu. Oh yes. Kodwa kulabantu aba non Wangani sithiye egabheni. Yes, ithiya vele. Yeah. Right, kulabantu abakhonza amadlozi, kulabantu abangakaze bamamukela uKristu, abalokhu besabhema igwayi, konke kunjalo, ama-Muslims, umgango omkhulu. Kunjalo. Kodwa uyathola indaba ye-inclusiveness kasiyizwisisi khona lapho, ukuthi labona labo ivangeli kufanele lihambe. Ngithintwe indaba kaNozi ukuthi kwesinye isikhathi sihamba kwabampofu, kodwa mina ngiyake ngicabange futhi ukuthi liyakubona ukuthi kwesinye isikhathi nxa ungani ufuna ukwenza i-Bible study, ucabanga ukuthi umuntu lo ufunda okunganani, into luzayizwa, isikhiwa uzasizwa lesi, kumbe umoya wesiprophet, isiprophet uDaniel, usambulo. Sikhangela ngakhona lokho, kukanti ngiyake ngafunda enye indaba, u-Ellen G White ekhuluma ngokuthi ivangeli leli lisimple kakhulu, ukuthi even the unlearned, ongazange aye esikolo, kumele uJesu amzwisise. So uNkulunkulu kasinike lowo moya okufinyelela abantu bonke ezigabeni zabo. Indaba oyithinta iyangigqugquzela, yazi, ukuthi indaba le eyokuhambisa ivangeli asiyivezi kuhle. Yikho kwenza ukuthi even mina engithi ngilayo uKristu, abantu bengayizwisisi. Ngoba ngani? Kulo muntu engithi mina, ah, lo liyana thizeni kangikhulumisani labo, mina ungakhuluma lokhu, hayi, angisakuzwa. Ikanti leli vangeli kumele singavele sithinte, ngoba yindaba ehluphayo ikakhulu, indaba yolimi le. Indimi lezi iyahlupha, yenza ukuthi ivangeli lethu lingaphumi kahle. But nxa singazwisisa indaba yokuthi uJesu, ivangeli lakhe li-universal, azange abe lenketha. Umama weSamaria lamfinyelela, kulowana lafinyelela, so lathi lingayekela ukuba lenketha, ivangeli lethu liyasawunda good, liyazwakala. So singavumelana yini, zihlobo zami, ukuthi sitsho ukubana ungabona sisakhethana, hayi, asikahlangani? Asikamazi Right. uNkulunkulu. Ngoba kuvikela idlule sike sakuthinta ukuthi siphambane, siyalinganisa, singumalinganisi. Angithi phela wonke umuntu asimboneni nge-value kabani? EkaJesu. Simbone ngayo nale ndlela. So uNkulunkulu kasivakatshele, siyifakaze, siyisakaze yona le imfihlakalo, abaningi basindiswe. Enye inkinga eba khona ukuthi sebezile, sesisebandleni, angithi phela sifike sikhethana into ekuzwa yini? Ngokuthi lo uyini, lwana uyini. So ebandleni likaNkulunkulu And akusihlanga kube kuyaphila njalo, angithi mhlobo. phela. UNkulunkulu kaselaphe, sure. Angithi phela. Sacela nozi sikhangele uvesi ngu7 siye fika ku 13, asiba. Verse 7. Mina ngaba yinceku yevangeli leli ngesiphiwo somusa kaNkuluNkulu engasiphiwa ngokusebenza kwamandla akhe. Lanxa ngimncane kulabanye bonke babantu bakaNkuluNkulu, umusa lo ngawunikwa ukuba ngichumayele kwabezizweni inotho kaKristu engacubungulekiyo, njalo ngikubeke obala ukuphatha kwami imfihlakalo le eyayifihliwe okweminyaka eminingi eyedlulayo kuNkulunkulu owadala izinto zonke. Injongo yakhe yayikuthi khathesi ngebandla ukuhlakanipha okukhulu kukaNkulunkulu kwaziswe ababusi labaphathi emibusweni yasezulwini ngokumayelana lenhloso yakhe engela engulaphakade ayifeza kuKristu Jesu inkosi yethu. Kuye njalo langokukholwa kuye singasondela kuNkulunkulu ngokukhululeka langesibindi. Ngakho ngiyalicela ukuba lingalahli ithemba ngenxa yokulihluphekela kwami okulodumo kini. Ngifuna ke sidobhe sikudobhayo kumavesi la esiwabalileyo. UPaul uthini ebandleni lase-Efeso? Kuyini akutshoyo njengebandla, ukuthi liveza njani inhlakanipho kaNkuluNkulu kumbe ulwazi lukaNkuluNkulu? Kuyini esikutholayo? UPaul uzifaka njengomuntu onjani? Wayesezwisisa uPaul impilo yakhe, All right. ukuthi yena uyisoni. Alright. So ngendlela uPaul ayeziveza ngayo ukuthi yena mina ngisona esikhulu kanganani, ngilezifundo lapho engizitholayo lathi ukuthi kungasincedisa. Asikhumbuleni ukuthi uPaul ubengumbulali. Alright. But now uPaul ngenxa yokuthi sele good habit Alright. yokusebenzela umlimi. Omunye kule statement esinye ngisithanda esilethwa ngomunye umlobi lapho uthi yena in order to replace bad habits you have to cultivate good habits. Yazi ukuthi nxa kade ngilokumkhuba kwami kade ngikwenza okubi anti ngenxa yaleli vangeli esengilalo anti kuhle ukuthi ngiphikelele ukutshengisa abantu isiphambano. So ngezinye indlela lapho uPaul uthatha istock take sempilo yakhe. Alright. So uPaul okumenza azazibona ukuthi uyisoni kangaka yikuthini? Ukuthi useduze lesiphambano, useduze lo Jesu. Yeah. So nxa ukhatshana, yazi even ngigqoka ijacket, ngingagqoka ijacket yami emhlophe, so ngana ngikhwela ithini yabe ngibonani imhlophe. Yes, you need. Kwesinye isikhathi yabe iyi-cream or ilamachata, kodwa nxa ngikhatshana le ayibonakali, hayi ugqoka okumhlophe. Kodwa nxa ngisondele layithini kuyatshengisa ukuthi hayi laphana kulamatopotopo amnyama. So okwenza umpostoli Paul uyazizwisisa nxa eseduzane loKristu, aqathanise yakhe impilo. Uyiqathanisa lekaKristu, abe sebona ukuthi yena umncane kumbe wehluleke okunganani. Kwenye indawo uyazibiza athi yena uyi-list of the apostles. Uyazibiza ukuthi ungomncane walaba ababiziweyo bathunyelwa ivangeli. Kwezinye indawo athi mina yimi isoni esikhulu. Yes. Ngiyayithanda indaba umpostoli Paul ku-2 Corinthians 4 verse 7. Uthi ivangeli leli lifakwe kithi. Kumbe kuye oludaka ukwenzela ukuthi udumo luye kuNkulunkulu. So ikuzizwisisa uthi futhi akulamuntu ongazimangalisa ngalutho ekutshumayelweni kwevangeli. Yikho esithi lapha kuyisipho somusa ukuthi yena bizelwe lolu thumo. So ulusebenza ezwisisa ukuthi yena uyinceku kaKristu futhi yena uyisono kunganani, udumo kufanele luphiwe uKristu kuphela. Beautiful. Right. Noze kule aspect engifuna siyithinte sikhangele kuvesi ngu10 lapha. Sesizwile ukuthi uPaul wayesezibona ungakhangela incwadi zakhe zakuqala wayengazikhangeleli phansi kangako angithi vele, kodwa gradually nxa kufika kuTimothy ngasezibona eyisona esikhulu angithi be selikuvezile ukuthi nxa usondela kuJesu. Now kule ndaba yempikiswano enkulu esiphakathi nakwayo ungakhangela lo Ephesians 6 verse 11 to 12 asayikuyibala, kodwa ngifuna sike siveze la impikiswano le esikiyo evezwa nguPaul ukuthi ngolwazi kumbe langenhlakanipho kaNkuluNkulu singanqoba njani izihloko zami kule mimoya. uPaul kuEfeso uveza indaba ezijiyene kakhulu, ukhuluma ngemuli lapha emhlabeni lemuli esezulwini, akhulume kakhulu ngokwenzakala emazulwini lemimoya. Abesisithi kuEfeso ngo6 11 kusiya ku12 asinenyama negazi angithi vele. So khona lokho kuyaphila yini kumpilo yethu esiKristu? Injani siyadibana lakho yini? Sisempini kumbe siyaziphilela kuseklabhini echurch nje kuphela, i-religious club nje kuphela, kumbe kukhona okwenzakalayo kule nguquko ezenzakalayo? Engikuzwisisa Elder Maforo nxa uthinta indaba leyi, ngathi sirelaxile ukuthi siphakathi kwe-great controversy, ngoba indaba lezi ezemimoya ngathi asizithinti kakhulu, kodwa isifundo lesi siyabonga ukuthi sibuye kithi ukuthi sisincedise, ngoba indaba lezi ezemimoya zi-serious, zikhona, ziyaphila, but zidinga ukuthi singabantu abathandazayo. So imithandazo ngathi nxa ukhuluma ngemithandazo mostly siba lamathuba amahle ukuthi sibe lama-days amalanga emthandazo, but uzathola ukuthi abantu ababuyayo emthandazweni balutshwane. So khonokho kuyasivezela ukuthi imimoya sinanzelele ukuthi ikhona, iyabusa. Alright, kuyasidonsela phansi, asimdingeni uJesu ukuze senze njani bakithi sinqobe. Bengifuna ukuthinta ukuthi ibandla likaNkuluNkulu kumbe abakhonzi babizelwe ukuveza inhlakanipho kaNkuluNkulu. Sure. Icebo leli esikhuluma ngalo ukuthi umhlaba wonke usindiswa ngoKristu yiwo umsebenzi webandla. Hallelujah. Ibandla li-existela ukuhambisa uthumo lokuthi uJesu usindisa abantu. Abantu basekufeni ababuye empilweni ngoKristu. So ngilombuzo kwesinye isikhathi ukuthi njengebandla siyakwenelisa yini ubizo lona lolu, siyalugcwalisa yini? Ngoba thina sibizelwe khonokho ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu yaziwe ngabantu bonke. Yikho esithi kuMatthew 5 verse uvesi bani u-13 uthi you are the salt, ngale ku-16 abe sesithi lina liyikukhanya. So ibandla, ngiyazibuza ukuthi insuku ezinje ibandla liyenelisa yini ukudeclare ukuthi uNkulunkulu ngubani, umhlaba kumbe lemimoya yaphezulu ibe kwazi ukuthi uNkulunkulu nguye uNkulunkulu. Yes, ukuthi ibandla lilamandla yini, silokho sisakwenza yini? Mhlobo ukhuluma kuyakufika kwesinye isikhathi anti sibona ngani senele sinje anti nxa silibandla akusadingakala abanye abantu. Kuhle kusenze sibe madolonzi ukuthi sihambise ivangeli. Ivangeli limele lihambe ezizweni zonke. Loba ungakhangela ibandla la liyakhula yini, bayangena uyabuthola ukuthi amanamba yiwona la lokho lihlala phansi kwesihlahla kulokho kunjalo. Angithi phela so asambiseni ivangeli. Kukhona ofuna ukukutsho Nozi? Mina engunanzelelayo sisi ukuthi njengebandla I think siyadinga ukuthi sibuyele sisondele kakhulu kuJesu. Ungananzelela abasondela kuJesu kabasali befana. Abakotshoza ukuthi kasingeneni phakathi komuzi. Ungakhangela o-Isaiah nxa bebizwa bathi sebesiba le encounter lo Jesu abesezinanzelela ukuthi yena uyisona esinjani. Nxa sokubizwa ukuthi ngizathuma bani, uvuma kawani. Nginanzelela ukuthi okunye futhi la kwezinye izikhathi ngicabangela ukuthi uNkulunkulu kasimthandi ngendlela omele simthande ngayo, lokumzwisisa ukuthi khathesi ngiyesaba ukuthi ngiqoqode ngithole omunye lamayikayikaya ukuthi hayi uNkulunkulu uyabuthela la zonke lezi izizwe ndawonye. Lokho okwenzayo isiphetho sakho ukuthi uzakulahlwa kumbe ngiyezwa ngisiba lokwesaba. Ngicabanga ukuthi umlimi asisize ukuthi sibe lobudlelwano. Ubona noma idimoni lingavuka hayi siyabaleka, omunye ngathi liyazela ukuqambe ngebizo. Right, singaba lo moya lo okhulunywa uNozi njengebandla. Ubona ngani kungaba lenguquko bani ebandleni lapho okhona nxa singaba lo moya lo, sithathe izixwayiso zikaPaul akhangelele ukuthi ibandla ngabe liba yilo lona kuvesi ngu-10, lingaba njani ibandla la? Kuyadaleka umahluko. Mrs Mhlangu kwathinta enye ipoint, umbuzo wakhe lo engunanzelelayo ukuthi njengebandla siyasilela nxa sivele silomoya lo othintwa la, ibandla lethu liyaba lomahluko. But khathesi nxa kukhulunywa ngokuthi asiphume nini, anti uzathola ukuthi kuphuma same people echurch abaya ku-evangelism phandle. Angikhulumi ngakhatshana ukuthi engxesiya eCholotsho, ngikhuluma nge-thrust elocal ukuthi singena door to door. For example, asithi sise-Country Park, nxa ngabe silomoya lwana ukuthi sonke siyaphuma siyakhuleka, abantu bayayidinga imithandazo phandle. And nxa siyakhuleka amadimoni nxa evuka, idimoni ali-entertain, kuyawumele sibe abantu abathandazayo. Right. Okunye okulethwe yisifundo lapha amaforo ukuthi siletha sikukhanya ngendlela njengebandla esirelate ngayo omunye lomunye sisebandleni, ukuthi siphathana njani. Kunjalo, yes. Ungafunda iJohn 13 kubo verse 34 35, uthe nxa lithandana umhlaba uzakwazi ukuthi lingabalandeli bami. So indaba yokwehlukanisana ngemhlobo, hayi ubani kunje, ubani uzuza kunje, umhlaba uyabukhangele so umangala ukuthi siza kuya njani ebandleni elivele lehlukile. So sidinga ukuthi sibambane, ngoba nxa sisiye esiphambanweni, mina lo Nozi, mina lo Maforo, mina siba munye lathi sisondelana omunye komunye. So ubudlelwano bethu omunye komunye buqakatheke kakhulu ekuvezeni ukuthi uNkulunkulu ungubani. Right, ake sisondele eduze, sike singene enhliziyweni la, angithi phela ya sike sikhangele uKristu lowo sizwa ngaye, sibala ngaye, kuyachunyayelwa, kuhlatshelelwe, uyahlala yini enhliziyweni zethu? Khangela lapha Nozi, uvesi siloko siku chapter 3 uvesi ngu14 lo 15. Verse 14. Ngenxa yalokhu ngiyaguqa phambi kukaYise, lapho yonke imuli yamakholwa asezulwini lasemhlabeni ethola khona ibizo layo. Right, kulomthandazo olapha, ungakhangela uchapter ngu3 ivesi ngu14 usiya ngu19, angithi phela lo mthandazo kaEfeso lisawukhumbula, uvesi ngu1, uchapter ngu1 ivesi ngu16 usiya ku19. Ungakukhangela kuyini okuhambelana thize okulaphana esikutholayo? Ngakukhona esikutholayo? Umpostoli Paul umthandazo wakhe ukuthi ngabe laba abakholwa kuKristu bayamazi uNkulunkulu, bamzwisise, bamqedisise. Okunye akulethayo ukuthi nga bayagxila kangaka baluqedisise uthando lwesiphambano. Oh yes. So okuhluphayo mbone okwenza maforos indaba le kungani kulokwehlukana, kulokuweyisana, kunjani akudonswa ndawonye. Mina ngibone ngani kulohlupho kubudlelwano bethu loKristu. Powerful, kunjalo. Evikini ephelileyo sike sayithinta indaba yokuthi ugodo olukhulu lwesiphambano lutsho ubudlelwano bami loNkulunkulu. So nxa ubudlelwano bami loNkulunkulu buqotho, buhlambulukile, ngizamzonda njani uNozi? Ngizamzonda. So ufisa ukuthi nga uKristu uyahlala enhliziyweni yethu. Omunye wathi inhliziyo yomuntu ile throne eyodwa. Ya, kungabe kuhlezi uKristu kumbe hatshi. So kudinga ukuthi uKristu abe enthroned enhliziyweni zethu. Nxa uKristu esibusa, sizaba sizathandana, sibe munye, konke kuhambe ngendlela uNkulunkulu akumisele khona. Okay, kulokwengeza laphana? Ya, kule ngoma ejayele ukuthi siyihlabele uthi yekubude phakamuso, yekubanzi bothando olobudepha. Yazi ukuthi indaba le ethintwa lapha ku chapter 3, yazi ukuthi ijulile. Nxa kade kuthinta uMrs Mhlanga laphana, even lo Eldumaforo, yazi ukuthi uverse 18 uyaveza ukuthi kalibe lamandla okuqedisisa kanye labo bonke abagcwele abangcwele ububanzi lobude lokudepha lokutshona. Yazi ukuthi into edeep, yazi ukuthi into etshonayo, uthando loluyana lobuzalwane lobuya. Even lo muntu oqalisa ukufika ebandleni nathi, ah, ibandla leli yazi ukuthi lilothando, kusuka enhliziyweni, heartly, i-heart church, njenge-early church. Asenze so, Maphosa. Liyana nti le siyabuya kiyo le. Le sisonke, angithi bena bengifuna sikhangele la indaba elethwa nguPaul. Usikhangelele nozi uvesi ngu-16 sisiya khona phana ku-18. 18, alright. Yes, uvesi ngu-16. Ukuyenza so, bala u-16 to 19, sihlanganise, sihle siyihlanganise lale lethwe nguMaphosa. 16. Yes. Ngiyakhuleka ukuba ngenotho yobukhosi bakhe aliqinise ngamandla ngomoya wakhe emuntwini wenu wangaphakathi, ukuze uKristu ahlale ezinhliziyweni zenu ngokukholwa. Ngiyakhuleka njalo ukuba ligxile njalo liqine ethandweni, libe lamandla kanye labangcwele bonke ukuba liqedisise ububanzi lobude lokudepha kanye lokutshona kothando lukaKristu, lokuba lilwazi uthando lolu oludlula ukwazi, ukuze ligcwaliswe ngesilinganiso sokugcwala okupheleleyo kukaNkulunkulu. Right, Maphosa, sakhele ku-contribution yakho. Utsho ukuthi into le imele isukele ngaphi? Enhliziyweni. Enhliziyweni, angithi phela nxa uJesu esesenhliziyweni silaye soku okuphuma Sokuflow. phandle. Kuyaphuphuma. Angithi sokuphuphuma? Yes, I like that one, sokuphuphuma lokho angenzele khona, engiyikho khona, kumbe akusebenzayo kubani kimi, ebeseletha la ma-dimensions la okukhuluma ngawo la ngu-four la, ubude Depha. lokudepha lobubanzi, ngesikhiwa sithi breadth, width, le length leyalani, le height, angithi bena ukuthi kukho konke lokho sinikiwe amavesi ambalwa lapho uJesu kumbe iBhayibhili elikusebenzisa khona, amanye kubo Amos, kubo Ezekiel, lakuJobe, ukuthi nxa sokusetshenziswa lokhu kuveza ukuzika kumbe ubukhulu bothando lukabantu bakithi. Yes. LukaNkulunkulu. LukaNkulunkulu. So nxa lunjalo, kumele kube njani enhliziyweni yakhe? Kuyaphila yini enhliziyweni zethu? Kumbe letha umbuzo lo, ukholo lwethu nozi, is it super luphelela emoyeni nje kumbe lusukela enhliziyweni? Ubudlelwano bethu lobu, likhumbule esike sakuthinta lapha, uyabona inzondo yakho yomunye umhlobo, angithi kuyabe kukhona enhliziyweni, singapretenda khona sibingelelane, kodwa kufika nxa sokumele kwenziwe ezinye izinqumo eziqakathekileyo lapho kuvela khona ukuthi, ah, lo ngumhlobo nje, so lo ngeke ngenza lo ngeke ngendisela lapho, ubona ukuthi kukhona kuphansi khona pha besiphila sonke, kodwa uJesu kakanjani kakasisebenzi esingayo emuli le ukuthi siyimuli yinye, sekudiliziwe ubuhlobo bonke. Kuyazwakala lokho enza ngule? Kuyacaca. Yes. Kuyacaca, Elton. Kukhona ofuna ukukutsho, Nozi? Hayi. All right. Sikhona lapho Elder Mavoro, singayi khatshana. Ngizwisisa futhi okunye lapho ukuthi asizwisiseni ukuthi nxa sisezimulini. Yes. Izulu phela asikafinyeleli kilo. All right. So even udaba engilulethayo akungabi inzima komunye ukuthi aluzwisise. Sizwisise ukuthi sonke siyehluleka. But ngenxa yaleli vangeli uNkulunkulu uyasinakekela, even siphuma kuma families akhangelelwa phansi, kumbe ama family ndana enxe ngisuke emadlozini, but ngenxa yokuthi sengingamukela uKristu, indaba zesiphambano sokumele zibe sobala, zibe luthando, ziphuphume kimi esengilalo uJesu. Thank you. Ukuletha idimension yemuli. Vele ukholo nxa sokusekuqala la semulini kumele kunjani bakithi? Kucace, kuvezakale ukuthi uJesu lo sinjani, siyamazi, usisebenzile, sesithambile, sesithobela intando yakhe, asasolani, asayisani ukuthi lokhu kukhulunywe ngumama, lokhu kukhulunywe ngubaba, lokhu kwenziwe ngubani. Angithi be ufuna ukuthi Ulalutho. All right. Asikhangeleni lapha. Ivesi yethu ebesiqale ngayo. Siyibuyelele. Uvesi ngu20 lo 21. Ungayibala futhi. Verse 20. Ngakho ke kuye lo ongenza okukhulu kakhulu kulalokhu esikucelayo kumbe esikucabangayo mayelana lamandla akhe asebenzayo phakathi kwethu, kakube lodumo kuye ebandleni lakuKristu Jesu kuzizukulwane zonke kuze kube nini lanini. Amen. Yeah, sure. Uyaqeda umthandazo wakhe uPaul. Lapha seconclude, abayithi ngesingisi doxology, alethe udumo kuJehova. Uba njengembongi, angithi phela, akubeke kucace ukuthi uJehova unjani. Uthi ungumnini mandla wonke, angithi phela, akwenzayo ngeke wakucabangela, angithi phela. Yes, lamandla akhona ajule kakhulu. Kuyini esikutholayo kuvesi lezi? Okunye uPaul okumenza adumise uNkulunkulu kuyini okunye esikutholayo kumavesi la amabili? Umpostoli Paul udumisa uNkulunkulu ngamandla evangeli. Yes. Ukuthi uKristu usindisa umhlaba ngempilo yakhe. Abe sesithi nxa ibandla seliyilo eliphethe imfihlakalo, lisiba yilo eliveza inhlakanipho kaNkulunkulu lenkazimulo kaNkulunkulu, abe sedumisa ahaye uNkulunkulu ngalokho. Yes, siyabonga Mhlo. Ukubeka kucace. Ufaka yini ibandla phezulu kukaKristu? Hayi, ubabaza amandla kaKristu abonakala ebandleni. Likubeka So kutsho ukuthi nxa ibandla lisehluleka ukuveza isimilo sikaKristu, umpostoli Paul bengekakuhlabile lokhu. Yes. Lokho simele sikwenze kucace ngoba inkolo ziningi, abantu basuka bathathe ibandla balifake phezu komnikazi wayo. Kugcine sokuphuma ngani ibandla li dictate ipace. Hayi, akunjalo. I-church ayisiyo ethungamelayo. Othungamelayo ngubani bakithi? NguKristu. NguKristu, ngendlela okwabekwa ngayo. Ngokuthi lezi nsuku into zitshekile, uthole umama befuna ukuthungamela ubaba. uKristu umfanekiso awufakayo, ibandla lingumama. uKristu ngubani? Ulikhanda. Ubaba. Nguye ubaba. Yes, nguye ubaba, inhloko, angithi nguyothungamelayo, angithi phela. So ungakubeka ngaleyo ndlela, wena usulandela, ayisuwe, ayisithi esithungamelayo. Anti kuyazwakala lokho. Yes. Ngilenye endle engiyithathayo la. uPaul nxa echisekela ibandla leli, uchisekela ukuthi kakube kini kuphume enhlizweni. Yazi ukuthi into ephuma enhlizweni ingaphuphuma, even ibandla lakhona ufike uyahlubona lapha kulomoya kaThixo la. So esiyakikho lapha kuchawu Efeso 4 verse 30, uthi yena lingamdabukisi umoya engcwele. Oh yes. Uyabona ukuthi nxa ichurch iflowa kutshengisa ukuthi lapha kuyakhonzwa, kuyabe kulomumo ovumayo ukuthi ngempela amandla kavele emuntwini. Lahlengwa lina uKristu, amandla akhe kakho limitless. Alright. Amandla kaKristu ayabe segcwala wonke abantu, baze bahlabela ukuthi uthando lukaKristu lukhulu, luyaphuphuma. Alright. Yes. Nozi, uthando lo, yes. Mina bengithathekiswe ngamandla kaNkulunkulu angelamkhawulo. His power is working in us. Omunye zethi imfihlakalo enkulu ukuthi uKristu aphile phakathi kwethu. Yes. Oh yes. Ukuthi ngitsho lenhliziyo embi uKristu uyayiguqula. So kasivumeni ukuthi uNkulunkulu ahlale phakathi kwethu abesedala umahluko ezimpilweni zethu, siphile ngendlela afuna ngayo, khethekile ukuthi siphakathi komumo wuphi. All right, interesting. Now uKristu kulenye iphrase esiyitholayo laphana esetshenzisiwe kuvesi ngu-21, ngisakhela kuwe laphana Nozi, ku-contribution oyilethayo khathesi, ukuthi ukhuluma lapha ngokuthi kuze kube naphakade, angithi phela kuzizukulwane zonke. Kutshoni lokhu? Kutsho ukuthi luyaphela uthando, kuyafika kusigaba luzaphela khona, luyagcina khona. Kuyini esikutholayo ngovesi kuvesi ngu-21? Ingoma yabantwana yathi God's love is like a circle unending. Utsho ukuthi lusuka from everlasting lusiya ku-everlasting. All right. Ngikela nguthathe ngenye i-angle. Kwesinye isikhathi singawelela luhlupho, uthando loya lungathi luyapresswa down. Instead yokuthi thina sibe lokhu sithanda, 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 but sokuvela inhlupho, uthole angathi ubuKristu bethu sobuyehlile kulokuthi sithande, ngoba uthando lukaKristu lujulile, lubanzi. All right. Ipoint eqakathekileyo ukuthi uthando lukaKristu, number 1, alupheli. Alumezeki, ngeke walumeasure ngentambo. Aluweyeki, ngeke walufaka esikalini. Angithi phela lujule kakhulu lolu thando. So lutsho ukuthi, sorry mafo, ngizwisisa ukuthi utsho ukuthi kalulawulwa yizehlakalo. Yeah, thank you, powerful. Kalulawulwa yizehlakalo, ukuthi khathesi ngiyagula, ngiyagulelwa, ngiswele, uthando lwakhona luhlala lukhona. Yikho sithe luyicircle, lubhoda wonke kunjalo. So khona lokho akusiniki isibindi ukuthi uthando nxa kungalawulwa izehlakalo, mina vele ngiparticipate, ngile joy engiyifakeleyo eyi-eternal life, eyothando lukaNkulunkulu. So kuyikho kumele ukuthi kungikhiphe going, yikho kumele ukuthi kungiqinise ngisiya phambili. Right, nxa lungapheli lunjalo, sulubonile ngendlela esilubabaza ngayo, osungakwenza ikwenze njani? Yikumdumisa. Dumisa. Angithi phela yikho esifika khona kuPaul lapha, abe sedumisa uJehova. Le ndumiso le iyavuma ulele embhedeni ugula, iyavuma usentilongweni, iyavuma utshiywe ngumyeni, iyavuma njalo abazali bonke sebedlule kuwona lowo mhlaba, sebethule, iyavuma ukubana kwenze njani? Udumise. Simdumise. Ah, uJehova ivume ku-third world country, into zingahambi, uyenelisa ukuma udumise uJehova. So zihlobo ezithandekayo, Uyangithathekisa maforo, uyangithathekisa, ngoba yikho siba lama-challenge khona, yikho esehluleka khona ukudumisa, but kwenziwa yinto esike sayixoxa ukuthi sigxile yini, ngoba uthe ngifisa ukuthi ngabe lina liyagxila ethandweni, uKristu ahlale enhliziyweni zethu. Ngibone ngani yikho okungenza ukuthi senelise ukudumisa phakathi kweziphepho. Right, ingozi esilayo sisiya emaphethelweni la yikubana inkambo yethu imfitshane kangaka, kumbe asiqedisisi. uNkulunkulu siyamthatha simfake embodleleni, simbone njengomfana Emumweni. omncane. Angithi phela hayi, uNkulunkulu mkhulu, ungumnini mandla wonke, wazi yonke into. Apho. Angithi phela akula lapha ngekho khona. So ekuhambeni kwethu njengoPaul, uNkulunkulu emkhulu, esendaweni zonke, uNkulunkulu wamakula, uNkulunkulu wamaChina, Kakhulu. uNkulunkulu wabamhlophe, uNkulunkulu wabansundu. So ivangeli lethu alimelanga libe lemigoqo, ngoba abantu bonke uGenesis uthi wabadala owesilisa lani? Lowesifazane. Wesifazana. So singabakhe njalo. Amazwi akho okugcina, Maphosa? Amazwi ami okugcina kubalaleli lakubabukeli ukuthi amathuba lawa kasiwasebenziseni, ngoba sokungenzeka ukuthi i-evangelism kasiyenzi, anti thina kasiphili ivangeli, sesiphila ngokwethu. Indaba esiyibhalelwe lapha kuleli bhuku lapha se-Efeso, ngithola ukuthi amaqiniso lawa ayasincedisa namhlanje. Esingakwenza ukuthi sikhuleke, sikhulekelane, sihlale siselizwini. Uzwangikhumbuza indaba ka First Chronicles chapter ngu-1, chapter 12 verse 32, ethi kumele sazi izikhathi njengabantwana bakwaIsakari. All right. Sibe kwazi ukuthi I will go, not ukuthi ngizahamba labaningi. Thank you. Yes, Nozi? Mina nginanzelela ukuthi ivangeli leli Lidala kakhulu. Lathi samukelekile lanxa sasingabezizweni, kasilibambeni sinanzelele ukuthi kube yiprivilege. Asonto ukuthi lani buyanini, hayi. uNkulunkulu usithandile and usinikile konke okusemandleni ethu ukuthi sisindiswe. Umoya oyingcwele ukhona ukuthi asincedise ebuthakathakeni lekwehlulekeni kwethu njengabantu. Sonke samukelekile ngoJesu Kristu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu sihlobo esithandekayo, ithuba esibe lalo ukutatitsha sisizwa okunye ebhukwini labaseEfeso. Ngisacela lapha mhlobo akusigoqele ekugcineni lapha uhle usikhulekele. Siyabonga balaleli lababukeli, indingeko yethu enkulu kakhulu yikuba lenkambo ejulileyo loKristu. Ungayifunda kuhle lapha ku Great Controversy, ipage ngu 461 kusiya ku 478, ekhuluma nge-modern revivals. Incekukazi kaThixo iyakhala ukuthi kokwakomoya siphansi kakhulu, okwenza ukuthi uKristu singamqedisisi lothando lwakhe. So inkuthazo engiyiletha kithi njengamaKristu, kasisondeleni kangaka kuKristu, sibe sesizwisisa, sibe lempande ezintweni zakomoya, sizwisise uthando uKristu asithande ngalo. Imiduli yonke iyadilika, izinhlupho lezinswelo lama-temptations konke siza kunqoba, sikhangele lokho uNkulunkulu ajonge ukuthi sibe yikho khona ngesiphambano. Asicimezeni sithandazenini. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyazinikela, sibonga ukusivezela imfihlakalo yevangeli, ukusithanda kwakho ngoKristu, ukuze sonke abamnyama labamhlophe, abafundile abangafundanga, abancane labakhulu, abasweleyo labalakho konke, sizuze impilo ngoKristu. Sona lesi sifundo sicela sidala umahluko empilweni yomuntu munye ngamunye, singesabi lutho, singazikhangeleli phansi, sivaliwe kangaka lokho senzele khona ngoKristu. Ekupheleni kwesikhathi simzwisise uKristu, vuma siqinisele uzufike ngaye uJesu inkosi. Amen.